Hayi lutho, akwenzeki kanjalo lutho, kwazi. Uyabona lento ekuthiwa uthando, into engathi mina yadalwa ngenye indlela, you understand? Yabo lokhu kwenzeka manje la kwintsha akulona uthando. Angisho ukuthi mhlambe nami ngi-right, ngi-perfect, kodwa kunezinye zezinto ezithi mazenzeka ubone ukuthi yabona la saselini uthando, ngoba baningi abahleli ubudlelwane babo abekho happy, indlela abangekho happy ngayo, baze benze izinto angakusasa bazozisola. Khona umuntu ophuzayo kakhulu namhlanje, you understand? Indlela aphuza ngayo uphuzela ukuthi lento engaphakathi azama ukuyipholisa, you understand? Khona umuntu owenzayo kakhulu ethi uzama